akwenzeke Nkosi ngokwentando yakho. Siyazi ukuthi njengamanje abantu bonke bayasaba basabe COVID-19 basabe lockdown, abanye bakhuluma nge5G, abanye bakhuluma ngesecond wave. Kodwa kunye ngikwazi uJesu sahlele ehlelweni sobukhosi. Kunye ngikwazi ukuthi uJesu useyinkosi uyabusa. Noma ngakhulunywa ngesecond wave ngoba ngakhulunywa nge5G, but kude kunye ngikwaziyo uthi uNkulunkulu engimkhonzayo uhlele ehlelweni sobukhosi futhi yonke into eyenzakalayo imthusa imangazo uyayazi uNkulunkulu. Engani masazi thina seyihlule isunzo mama bethu futhi uyazi ukuthi yini ezokwenzeka kulonyaka. Isiphi isidingo sokuthi utatazele uNkulunkulu ophethe ikusasa nonyaka wonke? Angitatazela ngikhathaze ngoba ngiyazi ngikholwa uNkulunkulu owazi ngesecond wave, owazi nge5G, owazi konke. So ngithembe yena uNkulunkulu ukuthi uzongithola nakule season edlula kuyona. Ningatatazeli bazalwane, nikholwa uNkulunkulu namandla. Musana ukukhathaza nge5G, nikhathaze nangama vaccine. Ngani ukhona uNkulunkulu esimkhonza unamandla ophilayo. Okwethu siyamthandazweni siyofuna uNkulunkulu, sifuna ubuso bakhe. Singatatazeli njengezwe, singatatazeli njengabantu abangenathemba, bangenaNkulunkulu. SinoNkulunkulu thina. Hayi bazalwane, sithatha iposition yethu. Take your position yomthandazo njengama intercessors.